Usuku olulodwa lungashintsha impilo yakho ngokupheleleyo, lokhu kuyiqiniso. Cabanga ngalokhu, isinqumo esithathwa ngamasekondi ayishumi singasindisa iminyaka eyishumi yempilo yakho, noma siyiqede ngokupheleleyo. Abantu abaningi baphila njengokungathi isikhathi asinagcino, bengayazi ukuthi basale neminyaka emingaki. Ngingathanda ukwabelana ngokuhlangenwe nakho okuqakathekile mayelana nalolu suku olukhulu. Kufana nokubuza umuntu, unaminithi na? Asisoze selokhu liminithi eyodwa kuphela. Kuyithuba elikhulu kunalokho. Ucabanga ngeqiniso elinikezwe yilelo minithi elilodwa. Abantu bakuthatha njengento engamadlebe, kodwa iminithi yiyona ingxenye yempilo, ingxenye yesikhathi sakho esingabuyeli emuva. Inkinga ikulesi, abantu bayiphatha njengokungathi ayinamkhawulo. Ngibona lokhu njengomuntu oqeqeshwe ngezibalo, njalo ngithetha ngezibalo zeGrape. Ngathi uma uthola amarand ayi-50,000 ngonyaka, iminithi yakho nganye ibalelwa cishe emarand ama-40 to c. Ikhofi leminithi engamathithi ibalelwa emarand angu-12.50 kakhulu ngokwezimali. Cabanga uma uthola amarand angu-250,000 ngonyaka, iminithi yakho iyimarand ama-2.80. Ukuphumula okungenani imizuzu engamathithi kubiza amarand angu-62.50 ngaphandle kwentengo yekhofi. Uchitha kangakanani isikhathi ekukhulumeni okungenasidingo, ukuchofoza ku-social media, noma izinto ezincane ezikuphazamisayo. Lokhu kubiza kakhulu. Ngikwazi ukuthi ucabanga ukuthi, angikwazi ukuphila ngicabanga ngemali kuphela, kodwa awukwazi nokuhlwaya ukubaluleka kokuphila kwakho, ngoba isikhathi yilona impilo. Imali iyatholwa, kodwa isikhathi alibuyele emuva. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi abaphulukani ngenxa yokuntuleka kwethalente, kodwa ngenxa yokuhlanganiswa kwemizuzu emincane ephulukile nsuku zonke. Kufana nokuphonsa amadayimane edustbin, ukucabanga ukuthi ayimali. Iminithi yonke engacatshangelwanga iyithuba elilahlekile kuze kube phakade. Abantu abaningi bafisa ukushintsha impilo yabo, kodwa uma ithuba lifika, bayathi, anginawo isikhathi manje. Mhlawumbe kamuva. Kodwa kamuva alifiki, ngoba abakuqondi ukuthi ushintsho olukhulu lungaba semizuzu engama-60 kuphela. Kuleso sikhathi ukhetha ukwenza isinqumo noma uhlale ulele. Kwaba nesikhathi lapho ngizizwa ngilahleke, ngingenabufundi, ngingenayo imigomo. Ngingumsebenzi wesiteshi sepetrol, ngilungisa amathayi, ngicoce izimboni. Impilo yami yayinguminithi ephulukile. Kwathi kwaba nomuntu onikeze incwadi ethi Think and Grow Rich. Ngangingayidedeli njengoba ngenza ezinye izinto, kodwa ngenxa yesizathu esithile, mhlawumbe ukukhathala, mhlawumbe ukuphelelwa ithemba, ngathanda ukusebenzisa le minithi ukuvula incwadi nokufunda imigqa yokuqala. Lokho kunqumo, leyo minithi, kwaba yikhi yezinguquko. Akuzange kube yimilingo, kwakukwenza. Kwaba yileyo minithi, isinyathelo esincane, isinqumo esingathathwa yibo bonke, kodwa abaningi abasikwenzi. Abantu abaningi bathi bafuna ukushintsha impilo yabo, kodwa baqhubeka bephatha isikhathi njengokungathi yikhofi eliphuzwayo, balilahla bese bethola elinye. Kepha akukho. Ngihlangane nabantu abahlakaniphile abangaze bathuthuke ngoba bachitha imizuzu yabo ngezinto ezingenasidingo. Ngihlangane nabantu abavamile ababa abakhulu ngokuphatha yonke iminithi njengoba ingenziwa ngegolide. Uthini ngemizuzu owuchithile namhlanje? Okubaluleke kakhulu, yimiphi imizuzu ozoyigcina kusukela manje? Iminithi yonke iyisigqi, futhi zonke izigqi zinentengo. Ukhokhela inani lokulawula isikhathi sakho noma inani lokuzisola kwesikhathi esizayo, inani elikhulu. Inhlungu ayisiyona into esiyenzile, kodwa into esingayenzanga uma sinethuba. Uma umuntu ekuthanda, unaminithi na, zibuze, kubaluleke kangakanani lokho? Isikhathi sakho siyindlela yakho engabuyeli. Mhlawumbe, ngomzuzu olandelayo usenqoba impilo yakho entsha. Abantu abaningi baphila njengokungathi banomnqophana oluyimfihlo nesikhathi. Unama-decades phambili, ungakhululeka. Kepha lowo mnqophana awukho. Akekho owaziyo ukuthi uneminyaka emingaki. Lokhu kuyiqiniso elimangalisa nelikhulula.
Ngiyayikhumbula umakhulu wami, umphefumulo omnandi. Kusukela ngisesemncane wayehlala ethi, "Ngiyaphuma maduze, mntanami." Ngempilo enhle. Wayekholelwa ukuthi isikhathi sakhe sifushane. Kepha ufikile eminyakeni engu-94. Ucabanga ukuthi ubengajabuleka kangakanani uma ephila ngokwesaba. Ngiyayikhumbula uBob Yates, umngani wami oneminyaka engu-16 ubudala, onamandla. Ukuqeda okusheshayo okuhlungulu. Uma umbuze ngisho ihora ngaphambi kengozi ukuthi unama-50 eminyaka phambili, wayeyosho kanjalo. Kepha akazange abe nehora. Impilo yakhe yaphela ngaphambi kokuthi aqaphele. Lezi zindaba zombili zihlala zingiyikhumbuza, asikwazi ukuthi sinesikhathi esingakanani. Ngakho-ke, isikhathi samanje yikho konke. Lokho okwenzayo manje kuchaza ikusasa lakho. Ikhaya aliyindawo efinyelelwa ngokulinda, lakhiwa iminithi ngeminithi. Abaningi baphila njengokungathi isikhathi lininzi, ngizoqala ngonyaka ozayo, ngingashintsha lokhu ngesonto elizayo, uma izinto zihamba kahle, ngizoqala khona. Ukhulume kangaki noma uzwe lokhu? Lokhu kuyisiphukuphuku esinikeza umuzwa wokulawula, njengokungathi isikhathi siyinkokhiso yasebhange. Kepha isikhathi alikhombisi, liyaqhubeka ngokuthula, lithatha amaphupho, amathuba, ubuhlobo, izimpilo eziphelele. Bangaki abahleli abangaze baphuma ephepheni? Bangaki abantu abangaze babe nokuphumula okwenziwe? Akuyona into yokwenza ukwesaba, kodwa ukuqaphela. Ungacabanga ukuthi uneminyaka engu-30, kodwa ungase ungabi namalanga angu-30. Akuyona into yokwesaba, kodwa ukuphikelela ngenjongo, ukuphila njengokungathi yonke iminithi ingakhiqiza into enkulu. Uma ngiqonda lokhu, konke kushintshile. Ngiqale ukubona izinqumo ezinkulu nezincane, ngoba awuyona iminyaka ebusa ikusasa, kodwa imizuzu esetshenziswe kahle, imizuzu yamalusi, isenzo, imizuzu lapho uthi, manje. Uma uphuthuma, ukuphuthuma kuyinqubo, kepha ukulahlekelwa isikhathi akubuyi emuva. Isikhathi alisinikezi amathuba wesibili. Ulindeni. Isikhathi esiphelele. Isibonakaliso. Ukwethembana. Okuqinisekile ukuba manje, le minithi, ingaba uqalo lwakho konke noma ukulahleka kwamathuba. Ekupheleni kohambo lwakho, ngeke uzisole ngalokho ozama ukuqeda, kodwa ngalokho owabeka kwelinye ilanga, ucabanga ukuthi uzoba nesikhathi. Lokhu kuyiqiniso eliqhelile. Esikhathini esidlule asishintshi. Ikhaya yilutho oluhle, olukhulu, kepha alikho. Phakathi kwezikhathi ezimbili, impilo yangempela yenzeka manje. Kuyamangaza ukuthi abantu abaningi bagxile kulezi zithunzi ezimbili, esikhathini esidlule esidonsa ngecala nesikhathi esizayo esisusa ngokukhathazeka. Isikhathi samanje siyaphela. Kufana nomuntu ophakathi kwezindlu ezimbili, enye ebonisa esikhathini esidlule, enye ebonisa esikhathini esizayo, kodwa akabuki phansi lapho ekhona. Yilapho ushintsho lwenzeka khona. Amandla kuphela anawo yiwo okuwamanje. Awubuyeli emuva, awukhawulelisi imizuzu, kepha ungakhetha ukuthi wenzani ngalo mzuzu. Lokhu kunqumo kuhlukile phakathi kokushayela ngokuzenzakalelayo nokulawula. Ngiye ngazizwa nginamandla okukhathazeka, ngicabanga ukuthi uma bengenza okunye. Kepha uma uyisihlukaniso esiphukile. Ngiye ngayekela ukuxoxa nesikhathi esidlule. Sineziyalezo kuphela, ezingezona izindawo zokuhlala, kepha izinto zokusebenzisa. Lokhu kufanayo nesikhathi esizayo. Ngiqhubeka ngiphupha ngezinto ezinkulu, kepha angiyikuqhubeka nokuphumula, ngiyasebenza manje. Konke okuhle kuyanyakazela. IGrain Ewa ayibuyeli emuva. Kuphela okuwa okuneqhaza. Yilokho impilo. Sayensi ibonisa ukuthi ingqondo yabantu iba khona. Ucwaningo lukaHarvard lubonise ukuthi, ngokwesilinganiso, abantu bachitha cishe ama-47 esikhathi sabo ngaphandle kwesikhathi samanje. Cishe ingxenye yempilo yabo ayiphili, icebile, iyakhunjulwa noma ibhekwa. Ukuphelelwa ukuqaphela yingxenye enkulu yokuhluleka. Uye wangena ekamelweni wase ukhohlwe ukuthi uzothini. Uye wazithola uxoxa ucabanga ngenye into. Uye wadla ubuka ifoni futhi awukhumbuli ukunambitha.
Lokhu kwenzeka ngenxa yokuntuleka kokuba khona. Ukhona, kepha awukho. Yilokho okwenza abantu bazizwe bengaqondiki, belahluke, bengaxhunyiwe, ngoba abakhona ekuphileni kwabo. Ukuqaphela yilokho okwenza ngoba ungumuntu onjalo noba ungubani. Ukwenza, ukuthula, ingcebo, konke kuqala ngesinqumo sokuqaphela. Yilapho kuphela lapho ushintsha khona, uthuthukisa imikhuba, ulalele uzwelo lwakho, udala imibono futhi uthathe izinqumo eziqhamuka khona. Akukho ushintsho oluzokwenzeka kamuva, luqala manje. Uma umuntu enqoba ukuqala ukudla ngomsombuluko, usuqale ngokungalungi. Umsombuluko uyizaba. Ushintsho olukhulu luqala lapho ukhetha khona ukwenza isinqumo, ngisho noma awunalutho oluhle, ngisho noma uhlupheka. Manje kuyabangela ukukhathazeka, kodwa yilapho imilingo yenzeka khona. Uma uzizwa ulele, ukhathazekile, awuxhunyiwe kwesikhathi samanje. Ukuqonda kuyaphuma lapho ngiyekile, ngaphefumula ngokujulile futhi ngagxila manje. Awudingi imvume, ukulinda noma ubani, noma ukwazi konke, qala. Ukuqala kuyenzeka manje. Manje kulungile, kukulungele. Yilokho kuphela lapho impilo yangempela yenzeka khona. Uma udinga ukushintsha into ungathi kamuva, uthi manje. Ngisho noma awazi ukuthi isonto elizayo liyini, ungenza le minithi ibaluleke. Ngingumuntu ohlala ecabanga ukuthi ngingalawula isikhathi. Ngahlangana noYair Nightingale, umqeqeshi wami, futhi ngabuza ukuthi ngingalawula kanjani isikhathi sami. Wathi, Bob, awulawuli isikhathi, awulawuli isikhathi. Ulawula izigqi zakho. Isikhathi siqhubeka, sikwena noma awukho. Lokhu kuyangithinta. Ngiye ngayeka ukuzama ukulawula isikhathi futhi ngilawula izinqumo zami. Akuyona into yokwenza isikhathi siphume, kodwa into oyifaka kuyo. Inkinga ayisiyona isikhathi, kodwa ukugxila, ukuqala, isinqumo. Ngalelo suku, uYair wangibonisa ikhadi elilula. Wathi, nsuku zonke, ngibhala izinto eziyisithupha ezibalulekile engizodinga ukuzenza kusasa, futhi uma ngivuka, ngizenzela. Ngicabanga, kungilokhu kuphela. Kodwa kwakunjalo. Ukuqala kwakulula, ukuzinikela nokuqonda. Ngiye ngiqale ukwenza okufanayo, futhi lo mkhaba ushintshe ukusebenza kwami. Okokuqala, angiqali usuku ngokucisha umlilo, ngiphendula izinto ezibalulekile kwabanye, ngiqondiswa yinto ebalulekile kimi. Abantu abaningi bahlanganisa ukusebenza nokuphumelela. Uye wasebenzela usuku lonke futhi uzizwa ungenzanga lutho. Lokhu kwenzeka ngoba usebenzela abanye, kunokuba uzame ukwenza into olulodwa. Lokhu kuhlukile phakathi kokuphila ngokuzenzakalelayo nokuqala. Ubani ophila ngokuzenzakalelayo uyavuka, uthatha ifoni, uphendula into ebonakalayo, abanye banquma ukuthi bazosebenzisa isikhathi sakho. Ubani ophila ngokuqala uyavuka ngecebo, uyaqonda ukuthi yini okufanele ayenze, anqume futhi enze. Kepha impilo yami iyinkinga, ungacabanga. Nginabantwana, umsebenzi, izikweletu. Ngiyaqonda. Impilo iyinkimbinkimbi, kodwa ngenxa yalokho kubalulekile ukulawula izinto zakho, ngoba uma ungakhethi ukuthi wenzani ngesikhathi sakho, othile uzokwenza ngokwakho, futhi lo muntu ngokuvamile akahlanganyeli amaphupho akho. Ukuphazanyiswa kwemisebenzi kuthatha, ngokwesilinganiso, imizuzu engama-23 ukubuya. Bangaki abaphazanyiswa obuyala? Bangaki abantu abayeka into abayenzayo ngento engenangqondo noma ebalulekile? Ukuhlala ekuphumeni uba umbonisi wempilo yakho. Impumelelo idinga injongo, ukuqonda, ukuzinikela, konke kuqala ngalokho okukhethayo ukukwenza eminithini yokuqala yosuku. Uyimfihlo ayisiyona into enkulu, kepha into ebalulekile, into edlulisela impilo ofisayo. Ngesinye isikhathi, izingcingo zihlehliselwa emuva, izinqumo ziyeke, umkhuba okumele uwuyeke. Uqhubeka uthi, ngiyobona lokhu kamuva. Kepha kamuva akuyona ingqondo, kuyisiphukuphuku. Yilapho amaphupho efa khona. Kamuva uzonke zihlanganisana futhi uzithola uzungezwe yimisebenzi engapheli. Ngingathanda ukukunikeza into elula, namuhla ebusuku, ngaphambi kokulala, bhala imisebenzi eyisithupha ebalulekile yosuku oluzayo.
Ungabali 10, ungabali 26. Kusasa yenza eyokuqala bese uyenza yesibili enye ngenye. Kungabeka lutho kodwa lento ingashintsha impilo yakho. Okubaluleke kakhulu kunokwenza okuningi ukwenza into ebalulekile. Ukuphishekela lokhu iminithi ngeminithi awuzuqedi kuphela okuningi kodwa ubuyisela umuzwa wokulawula indaba yakho. Isikhathi asiyona inkinga, liyaphila. Kepha lokho okufaka kuwo kuchaza ukuthi impilo yakho izobe yini. Lona ukhetho ungalwenza manje. Ufuna nje wenze unqume ukuthi ngeke uphinde uphile ngokuvamile kepha ngenjongo. Iminithi yonke ingumbewu. Impilo oyivuna iwumfanekiso wembewu ehlwanyelwe noma engehlatshwanga. Ngisho noma ungenzi lutho ukondla ukungaphili, ukungabaza, ukwesaba. Akukho ukungagxili esikhathini noma uhlwanyela ukukhula noma ubeke ukungabaza. Ngiye ngabona lokhu kuphindaphindwa kubantu abangibheka, Bob, kungani impilo yami ingashintshi? Ngabuza, uye wenzani ngemizuzu yakho? Ngokuvamile ukutula. Kubuhlungu ukubona ukuthi amaphupho awakuqheli ngenxa yokuntuleka kwethalente noma inhlanhla, kepha ngenxa yokunqena esikhathini esincane. Kepha kubalulekile, kuyabaluleka njalo. Ayizona izinqumo ezinkulu ezakha ikusasa, kepha ezincane, eziphindaphindwayo, ezithulile. Iminithi lapho ukhetha khona ukufunda esikhundleni sokuziphazamisa, uthi cha, kwento ekukude nesigqi sakho, ubizela umuntu obalulekile, uhlale phansi futhi ubhale umugqa wokuqala womsebenzi. Lezo yizitini zokuphila kwakho okusha. Konke kuqala ngeminithi, isinyathelo. Oprah Winfrey wayengaba yisibalo nje. Ukuhlupheka, ubudlova, nokungaphansi kwelanga kwakuyisikhathi sakhe sokuzalwa. Ikhaya lakhe lalingumthunzi, ikusasa lalibonakala limnandi ngokuvukela. Kodwa-ke impumelelo yakhe ayizange ibe yingozi nje, kwaba ukusebenza kanzima. Njengoba isibaya esikhulu, wayekhuphuka ngomzamo wakhe, efunda, ebhekene nezinselele, enza izinqumo ezihlakaniphile, ewakha impilo eyayibonakala ingafinyeleleki. Namuhla, uphakathi kwabafazi abathintayo emhlabeni wonke. Akuyona ingozi, kungukuhlakanipha, ukusebenza kanzima, nokuzimisela. Cabanga ngeMike Tyson, ukhono olukhulu, umbuso owawudalwe esemncane, kodwa wonke amagugu akhe aphelile ngokuzilibazisa. Imibukiso, izinto eziphelele, ukusebenzisa imali ngokungacabangi, izinqumo ezisheshayo, zonke izikhathi zikhohlwe, kuze kube yilapho isamba esikhulu lifika. Isikhathi sihlawula ngokusizi, amathuba alahlekile. Nokuwohloka komphakathi. Ungase uthi, mina angiyena igama elikhulu, anginalo izigidi. Kodwa uqamba amanga, isikhathi sakho siyabaluleka, hayi ngemali, kodwa ngokuphila, injongo, ukuthula, okuyigugu kakhulu. Iminithi ngayinye elahlekile iyisigamu sokuphila esingenakubuyiswa, iminithi ngayinye eyenziwe kahle iyisinyathelo sokuphila kwakho okungcono kakhulu. Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abanamagagasi acacile banokuthula kwengqondo, impilo, injabulo, nobude bokuphila. Akuyona imilingo, iyimphumela. Ababeki isikhathi sabo basifaka injongo, isisindo. Ngisho nasezikhathini ezinzima, baqhubeka behamba phambili, befaka imbewu, ngisho nasezweni elomile, ngisho noma bengabonakali. Ungase uzibuze ukuthi ngiqale kuphi? Impendulo ilula, qala manje. Misa umgomo, shayela ucingo, susa izinto ezikuphazamisayo, yenza isinqumo, noma yiluphi isenzo esiqondisa amandla akho emgomeni wakho. Indawo ayibalulekile njengendlela oyikhethayo. Usuku lwakho lwamanje luzobonisa ukuthi ngonyaka ozayo impilo yakho izoba yikho konke okwenzekayo namhlanje noma ukuqala kwesigaba esisha. Akudingeki uhlele konke, khetha isinyathelo esilandelayo esifanele uphinde uqhubeke. Umehluko phakathi kokuphila nokufeza awukho ekuqeqeshweni noma enhlanzeni, kodwa ekwazini ukusebenzisa isikhathi ngokuhlakanipha. Ngakho-ke, yiziphi imbewu ozifakayo manje? Ukuvuna kwakho kusondele, isikhathi alilindeli, libonisa kuphela. Kukhona inkolelo yamanga evimbela abantu abaningi ukuba baphile impilo engavamile, inkolelo ebonakala inengqondo, kodwa empeleni iyilona ibhondi lokucabanga.
Ukukholelwa ukuthi udinga ukuba uqeqeshwe li ukuze uqale. Mangikaze ucabange, ngidinga ukuhlela kuqala. Lapho nginomthemba, ngizokwenza. Noma ngidinga ukufunda okuningi ngaphambi kokuba ngiqhubeke. Lokhu kuwazi. Ngikuzwile lokhu izikhathi eziningi, ngingasho ukuthi ukulinda ukuphelela kuyindlela yokuqina. Iqiniso liwukuthi akekho oqeqeshwe ngokuphelele lutho. Ngingufakazi walokho. Ngesikhathi ngishiya umsebenzi wami njengomlilo ukuze ngiqale ibhizinisi lokuhlanza, angizange ngazi ukuthi ngenza ini. Ngaphandle kwemfundo, ngaphandle kokuphila, nginazizathu eziningi zokulibazisa, kodwa ngathatha isinyathelo sokuqala, ngisho noma nginesaba, nginobuhlungu. Futhi lokhu kwakwenza umehluko. Uma ulinde ukuba nesibindi sokuzenzela, uzolinda kuze kube phakade. Usizi alukho phambi kwenkambiso, luvela ngesikhathi senkambiso, futhi uma uqhubeka, uba nesibindi kakhulu. Kufana nokuqalisa isibani ebusuku, ubonakala nje izinyathelo ezimbalwa ngaphambi kokuba uqale ukuhamba. Ukuma ulinda ukucaca okuphelele, ubeka impilo yakho eceleni njengoba ubamba umshini wombane ovaliwe. Futhi okuningi, ucwaningo lubonisa ukuthi isenzo siyalushintsha ukuma kwengqondo. Ucwaningo lweYunivesithi yaseColumbia lubonisa ukuthi isenzo siyakwakha ithemba, ngenkathi ukulibazisa kuqinisa ukwesaba. Okusho ukuthi ukuze uzizwe uphephile, sebenza kuqala. Ifomela iyahlelwa kabusha. Abantu bafuna ukuzizwa beqinisekile ukuze basebenze, kodwa badinga ukusebenza ukuze bazizwe beqinisekile. Akudingi izinyathelo ezinkulu, isinyathelo esilandelayo uphinde uqhubeke. Iminithi ngayinye, isinqumo ngasinye, izinyathelo ezincane eziqhubekayo. Yilokhu okwakha okuthile okuqinile, yilokhu okuguqula impilo. Kepha yiliphi ukwesaba okufihliwe ngemuva kwalokhu kulibazisa? Ukwesaba ukwahlulelwa, ukwehluleka, iphutha. Njengokungathi iphutha liyisiphetho. Akulona. Iphutha ngumfundisi wakho omkhulu. Ngingene iphutha kakhulu, ngilahlekelwe isikhathi, imali, amathuba, kodwa iphutha ngalinye liyangithuthukisa, liyangenza ngilungise indlela, liyangenza ngikhule. Futhi ngizohlanganyela okuthile okungokwami. Ekuqaleni, ngaphambi kokubhala incwadi yami noma ukukhuluma emhlanganweni omncane, ngangigijima, ngangingawubambi kahle amaphepha. Ngangicabanga, ngingubani mina ukuthi ngifundise okuthile? Noma kunjalo, ngikhulume, ngazivumela ngibe yingxube. Futhi kwaba yilokhu kungagwegwesi okwakha uxhumano nabantu. Babengiboni njengomqeqeshi ongenakufinyeleleka, kodwa njengomuntu ophila, efuna ukwenza umehluko. Ukuphelela akukhuthazi, ukungapheleli okuqinile kunjalo. Ukubona umuntu ewa, kodwa engahluli, ukwesaba, kodwa uqhubeka, lokho kuyakhuthaza umhlaba, futhi kungakhuthaza impilo yakho. Ngakho-ke, yini oyilibazisayo ngoba uzizwa ungaqeqeshwanga? Uyazi ukuthi yini okufanele uyenzile, ulinde kuphela imvume yomuzwa ongase ungafiki? Uma ulinde uphawu, nansi, leminithi, lesi sikhathi esiqinile nawe. Akudingeki uqeqeshwe, vele ube sezimiseleni zokuthoma. Okunye uyakuwakha endleleni iminithi ngayinye. Isikhathi esisodwa esinalo yisikhathi samanje, nokuthi sisebenzisa kanjani iminithi ngayinye kuchaza impilo yethu. Uma umyalezo uyakuthinta, khona-ke uqeqeshwe ukuthi uqale. Buka ividiyo elandelayo, kuyo uzothuthuka kunokuba uyilo manje. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha, sizobonana evidiyo elandelayo.